Previous on Isiqalo Sezinto. Ungasondeli wena. Angela Cynthia. Cash time 30 for life. Mina ukujiva ngaqala ngingaka, ngaze ngaba ngaka, bheka manje sengingaka. Mina ukujiva ngaqala ngingaka, ngaze ngaba ngaka, bheka manje sengingaka. Ngomeni ziphalaphala phakathi kwekharakhala. Ngomeni ziphalaphala phakathi kwekharakhala. Sibonga. Nane kuphi ngiqethu? Ayi awami ngitwana. Ngibona ukuthi angikahle. Nane kuphi ngiqethu? Ngibhizi ngikhathaza ngomhlabathi laphana. Nani kuphi engabe phone bakhuluma nawe. Uma nje mfethu, yazi ngiyakuzwa uyayikhuluma le ndaba. Yazi ndoda, njengamanje siphekwe inkinga futhi ngoba usho le nkinga onayo. Kubalulekile ukuthi uyaphila kabe yami, yabo. Hayi. Kwenzeka le nto mfethu nje. Usichaza manje. Yazi mfowethu kusindwa inhlabathi. Uyakwazi ukusindwa inhlabathi wena mfowethu. Hey, hayi nje yami. Wena mfethu lani ulaka? Nani kuphi ngiyagqitshwa mina, ngishawa ngiyashawa laphana. Ngizogqitshwa ngifake emhlabathini, umhlabathi mfowethu. Wena ngakubongile, uyakubonga lokho ngoba uyaphila nawe uyajabula. Ya wena mfowethu ngiyakubonga lokho. Ngiyakubonga lokho. Mina ngibuza nane kuphi-ke ngigqitshwa. Hayi yazini ish okwamanje nkabi yami sacela ukuthi sikutshele nje isitori esikuso njengamanje, yabo. Lahlekelwe imali. Uyayizwa le ndaba. Ya manje mfethu siyayizwa indaba yakho and leyo nto mfethu ingiphatha kabi ngoba nje yami angifuni ukuthi usafarishe sikhona, yabo. Kodwa ntwana yami njengamanje sifuna le ntwana yami uzalo lwami kahle kahle ubaba umncane tshontshe isikhwama semali sale muntu le sasiyishayile. Mana mfowethu usho ukuthi imali ayisekho. Le ndoda ish. Ndoda kunini ngibuyile ngaze nitshe ukuthi imali ayisekho. Mfowethu Ish, angisakhulumi madoda. ish mfethu khawe mfethu ish. Hayi madoda, hayi madoda, hayi madoda, hayi kahleni. Awu. Moto zangapha ayisemshoyo ngimelayo. Moto manje eyi ngiyabheka le ndaba le, eyi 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 yini lishoni angayami kodwa makoti engangisiza ngangisiza. Hey, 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 hey. Sengidlala ko-BNB madoda, ukoti ngale mali yakhe ungisizile. Le BNB lapha inhle kamnandi, umbhede wakhona umjofo off. Asingibheke noma yini ngifale wrong ingadi ayichani. Ayi. Ayi, ayi, ulapha makhona kabi. Azokulayisha nje. Hayi wena. Bhuti, oh ngiyemela imoto. Vele bhuti mina uyangithanda ngibona ukuthi libhuti uzitsho. Oh ayishi manje ngikhona ukubona isikhwama sakho. Bhuti mani manje. Sangoke, sangoke. Oh bhuti. Khumula wena. Shona le. Inyawo icala utaka. Shit. Hey ndoda, oh Kimros. Le ndoda nayo mayifike, mayifike. Le ndoda ininzi ikubizile, sekuphele ngisho i-hour. Cabanga ukuthi-ke ngoba sikubizile la mfethu ngeke sikubambezele, siyazi-ke vele ukuthi sisebenza kanjani, yabo. Thina mase simnandi bese sikubhekelela njengamanje nayo le ntwana esiyidingayo mfethu yayibona. Emadolobheni nje kumhlophe kanje. Ya, ngicabanga ukuthi le ntwana le isasekhona la around because kube isisemakhaya ngabe sengizwile ngikhona yabo. Hayi kuleka kuleka. Awumele igcwala amathafa ngiyilandele. Manje uzokhona ukuyithola. Hayi. Cishe lothi shona la kusasa. La kusasa ndoda lo muntu simdinga manje ngempela. Wenze njani manje? Kodwa hayi ngizozama. Hayi namhlanje ngawuthi kanjani. Mfowethu ungathi uzozama, wezifuna into enzeka manje thina. Sisulanga mfethu, sazi mfethu ukuthi uzuka le mfethu. Kodwa Sazi mfethu. ngicabangani phela kunzima uhambe lonke le thafa ngaka kodwa. Ngicela uzohamba yonke inkolo engangibhema engingamazi nokumazi la kahle. Ekusebaba mvelo wena umuntu wabantu ingakho sithathe wena ukuthi usenzele lesi sipani lesi yabo. Kodwa hayi. Lekani isijimburozi maniphethe imvelo nazi phela so niphethe imvelo yangempela. Emajida nakho uqala ifoni hey. Ngibona ngathi ngibamba ifoni majida ngiyakubona. Ubani loyo? Ajeni ngizomtshela mangibuya. Ah mfethu Nalo sefihla indaba futhi. Ah mfethu Futhi ukuhamba kwamshintsha yonke into. Awumi, asikho lapho sila. Mfethu as your name is said, you imvelo in nature. Kodwa yabo ube separate laphana ubacenge njengomoya ntwana yami yabo. Le impukane leyo kwale bazozwa ngomhla. Ya ntwana Konke la. awuyifake ntwana yami njengozwa ngawe ukuthi ithini yabo. Abe ususibalele nje ndoda. Hola, hola. Wena walokhu ube unolaka wena kwenze njani? Mfowethu. Hayi uhleke phela ntwana yami hleka phela. Baba yazini. Ah Njengamanje- ntwana. Ngabe siyaphuma nasobheka le mali. Hayi, hayi, Awume mana wu. Ngizomtshela ubhuti ni. Ngizomtshela ngizobona hawu. Kusaqile lokho kubacabuja. Iyona kanti eyami ke ntwana yami ngivele Yes, sister. Ya, sengibuyile. Ukhuleni kodwa. Ah, khululeka. Yabona le bhari le. Sazoyithola. And futhi la ngizoyithola khona. Make sure ukuthi ngenze sure ukuthi kushunqa uthuli masihlangana naye. Kodwa ungangibulali bhuti. Ah, ngimbulali. Ngiphuca lesibhamu esimhlanyisayo yabo. Ya, kumele usithathe impela ngoba asikho safe Thando. Ah, ungasabi noma make ngithi tshwe yabo angingahlaseki endaweni eyodwa noma yabo. Ayo. Hey wesembe boy, awuchazeke mfethu lenzani usisi wakho kwenzeke kanjani njanyana? Me, angazi noma ithekeni noma yilo mjitha lo dumo Umjita, umjita, baningi amajita la ephethe erawundini. Bathi ubani mfana lo? Unohamba nabo labafana labo mezi. Omeza. Yabo. Umfana lo ayanakekile nedemude nje bathi ujole nale ngane le ubani? Uthando. Uthando. Ya, uthando phela Oh, lokupofu lokhu, kupofu lokhu. Eh, lokhu umfana ompofu uthando phela mnyama ukuthi Wagcwala-ke ntwana Showcase. zenu. Yazi kusho ukuthi ziphi. Mayike yashayisana nalo mfethu. Hola. Usho ukuthi Nayazi but yithi thina mfethu osomdenja la. Ngoba manje labafana laba Yikho somdenja bashisiswe la. igazi ngalezi ibhamu abayiphathayo. Kusho kumele siyithathe ntwana yami. Hayi ivale akagcwale ntwana. Bonke nalabo mmezi abangasile sazozwa lezinja. Labo bangiyanyisa abamba inkozi laba. Yabo lezi zinja basazogcwala lezi. laba. Bayangiyanyisa laba. Abaginqa. Mfethu noma Vesta noma Vesta asaziwe mfethu uma Vesta. Nini nje kamgcino lo mchitha lo. Manje nawe ntwana yami uyifihla bheka. Ukuphi wena isidolo fana nothubana okumnyama lokufishane. Ngezwe mfethu hayi le ngidale. Awona wazi endaweni. Ukuhlaba ngaqala ngingaka ngaze ngaba. Kanjani manje? Manje mina ukujava ngaqala ngingaka ngaze ngaba ngaka bheka manje sengingaka. Mase kubiza manje uyayiqeda. Bengiza bo lekushisisana. Bethe leshisana. Kahleni bafo. Kahleni nto. Bethe leshisana. Umntwana le kumele iphenduke amanyoso mntanami. Wena. Yena wena ujale jale lona manje. Mina ngamele senze, mina ngamele senze. Ozala. Shaya lento. Ukuthi kanjani? Akafende. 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 Wazokhuphela yini manje akafende fende la wena. Fenda. Fenda. Yona baba fende la wena. Fenda. Fenda. Sheshe baba. Sheshe baba. Abo futhi utshene nalo mezwa. Phela. Mezwa. Utshene nomezwa. Ngomtshela mfethu. Ukuthi engasijwayela amasiko. Yes. Nakanjani? Yes. Nakanjani? Sithe khamba la. Yaqala udaka nomsunu wakho. Cash time 30 for life. Mina ukujava ngaqala ngingaka ngaze ngaba ngaka bheka manje sengingaka. Mina ukujava ngaqala ngingaka ngaze ngaba ngaka bheka manje sengingaka. Iziphalaphala phakathi kwekaraka. Diplomeni iziphalaphala phakathi kwekaraka. Cash time 30 for life. Mina ukujava ngaqala ngingaka ngaze ngaba ngaka bheka manje sengingaka. Mina ukujava ngaqala ngingaka ngaze ngaba ngaka bheka manje sengingaka. Diplomeni iziphalaphala phakathi kwekaraka. Diplomeni iziphalaphala phakathi kwekaraka. Cash time 30 for life. Ngempela labantu. Hayi awuzilela madoda hayi. Kodwa ngimjoli. Bheka manje sengingaka. Diplomeni iziphalaphala phakathi kwekaraka. Yebo mama kwenzenjani ngafonela kuwena? Hawu mama yazi bese kukhumbule kanjani kuwe yazi. Yo mama ukuthi yazi nginamajida la manje ish khona into encane kusamele ngiyilungise yabona. Akwenze njani wena usungibiza hari kangaka, early kangaka? Eish. Oh, hayi ngizozama ukulungisa lesi sipaninyana engifuna ukusilungisa la. Bese-ke ngiyavela mama. Hhayi akusiyo imali yegazi, akukho mali yegazi lana. Yo. Alright mama. Angiyikhathi. Sharp ke. Awu. Okay. Hey, sobonana-ke. Ngize manje. Ayo right. Amanje uthi nami sanitizer ngize ngizomubona. Bona wema. Uvumile? Uvumile. Uvumile? Uvumile. Uzoyenza nje. Ngizoyenza. Uyafa namhlanje. Uyafa. Payback time. Ngeke Thumi. Ngiyakutshela. Ngeke sisi. Sisi. Payback time. Ngeke. Siyogeza. Okay sisi. Enzenjani umuntu wafonela osandiwe? Yini manje? Awuhleke phela. Sihamba sihamba sofuna le mali. Hawu mfethu, yini manje mfethu? Yini Manje usatheza nje asabuyini manje. Hayi, uvele yena lo manje. Hayi usanthaza bona-ke manje akhanyi-ke manje. Hayi hayi, hayi, suke. Satheza le call yakho ingakanani leyo? Eh angazi mfethu ngiyacabanga ubani bani. Ah, Wabona mfowethu, qhamuke lokho. Ngiyaqala kuba happy kangaka dance. Ngi-happy kodwa futhi angikho happy. Kodwa manje kwi-happiness. Kodwa manje Kahle nangilahla ke madoda. Kodwa ukuthi vele waba happy insected lapha ntwana. Eish, majita. Ngifonelwe le ngane phela yakasibeko. Sibeko. Sandiwe. Sure. Dalula vo, hawu nithini? Eh baba akusho lutho lokho wena. Ngalokhu ngalokhu sithwala lapha. Ukuthi uyibone yani, uyibone yani. Majita ngekhathi nje majita kumele ngiyoyibona. Sanitizer mfowethu. Changisisa kahle lento futhi ucabanga ukuyenza mfowethu. Ngicabanga kahle. Mfethu lengane mina mfethu ngiyayincanywa mfethu. Uyakwazi impela ngiyadlala ina uyafana novela. Mana majita ke serious qha mfethu lengane mfethu ngigcwele. Mfethu yabo mina no way to come out in my mouth mfethu yabo no comment yenza into oyibonayo ngoba manje awuzwi sofuna ukudala masterization laphana ufuna manje thina lapha size sikhale nge-masturbation awami baba awami baba yabona lento yakho kuba amavelazi Angeke ngithi kokubonakala ngithembise. Eh baba I'm giving you warning wethu baba eh baba Cabangisa mfowethu, cabangisa mfowethu lento. yazi ngoba manje itaga isaka baba mfethu hamba mbo Hayi phela manje ngizoyivaka okwamanje safuna sisothe indaba kaMvelo ukuthi uthini yabo. Wona mthembu lo muntu wakho. Hawu ngiyamthemba uMvelo mfethu. hayi asisho umvelo Oh usho usithandiwe. Phela uthonono lo yamajita. Yabona adwala nokuduma. Lo muntu lo. hayi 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 Yona le yemali iyasilimaza mfethu. Sengize ngibanga ngisho uyogeza kungoba yebo ukuthi angiwashi ngiphila ney'mpande zodwa. Iyiphi le ndoda enithi mina? Nginibuza niyayithemba le ndoda yenu. Nami ngiyobona le ngane sisana. Nawu, nawu. Nawu, ngokubheka ulengisa izandla. Umuntu ezokuthumela. Ngisho umgogodla manini ngihamba. Hayi ngositshela mina Uhlale washo. phansi usichazele nje sikhambeni. Hamba. Konke ngale kodewini yonke le nto ngala angimtholi umfana lo. Manje wena ndoda. hayi awume man awume man hayi lolu nolaka lolo kabuyela ezansi Yo mani ndoda usho uhambile zonke lezi ndawo la ovezi kubazi. Konke le phezulu kove Lokishini. Wena mfana Hey bani wena yini manje yini manje Yazini uthi ngithinta uma olethu uthi ngale emakhaya. Ah, lethe mfethu mvelo mfethu. Manje ngizwe uma olethu uthi uthini ngale emakhaya. Eish. Yabona inkinga. Hayi mashita kodwa nanini lento mashita suka nto esikude nje sizonke yini manje. Asifuna ukukhaxa la. Nanibe wrong kodwa. Kanjani manje kanjani? Angayazi. Awu kanjani uma sikhomisile etwanifunini nje? Ya jenza Ngivumela into engingasayazi mina. Ah manje uright mfethu asike sithi sinumoya. Mashita yini? Ngeke ngimuzwe uthini bafethu. Eish. Hayi yena wo mashita yini? Ah simnikeni ithuba fona. Eish. Oni, hey. Nzenjani? Oni, bo. Yona mfana. Yona mfana. Uyenza kanjani? Uyenza kanjani? Wo man wo wo. Wena phela sukume. Sukume, hayi, sukume, Hayi sikose lo sukume. Wena lutho shit shit. Shaletu mfana, shaletu. Iphi imali wena man? Iphi wo? Malise man. Hayi machita. Mala, Machita. Wena usazozwa wena kanye sozwa. Ufuna umntwana uma ufika emakhaya. Mtshele umama ukuthi ubaba wakho yezwa ubaba wakho omdala uyishayile. Imali yami iphi wena? Iphi imali yami? Iphi imali yami? 60,000 lonke mfethu. 60,000 lonke mfethu loqola isontshaza siphethe ngibashela le nto le mina. Khanyisa mfethu, khanyisa mfethu isincane ungaceli uma udinga usizo. Ngiyakukhokhela esikoleni uyafunda ngenxa yami. Tshela mina, tshela mina imali. Manje ngizombulala ubafo mina. Ngizombulala ubafo mina. Yazi yini bafethu mina ngisafuna ukuthi sihambe ntwana ngisoshaya ubhiya lapha Sabe ngazidala ama masterization. Awuphumi la, awuphumi la we. Lezwa asambeni manje. Yazi yini ngithathe nefoni yami, funa kwebe nefoni yami. Awena. Mina ngiyanyanya baba. Akhanyisa. Ayodefendiwe. Noma ngisangikwatele mina ngizokukhumbula man. Alright man. Ngafonela wena namhlanje kwenze njani man? Hayi, angazi yazi nami ukuthi wenzeni kodwa ngizizwe ngikukhumbula nje. Ngizokukhumbula. Ngiyajabula ukukhumbula wena. Yazi ngikhumbula kabi ngiyibroke ngena manje ngabe ngikwenza ube mnandi ube comfortable. Beyegasi. Ngoba ngiyazi wayo uhlezi ucabanga Angazi ukuthi why. Umuhle usasemuhle ngaleya ndlela wawumuhle ngayo nje Awu. ngokuqala manje. Sakubona nalokho. Awu phela angeke kushintshe indlela engizizwa ngayo ngawe mina. Angizile kodwa ngalokho. Hayi. Ngibuka phela. Yazini angizile ngalokho. Ungichazela-ke yini kahle kahle ngayo? Ngizela ukuthi sidlule kulezi zinto zakudala. Akuyinto manje. Yazi mama leyo nto uma usuyisho ingenza ngibe mnandi ngizizwe angazi ngingayibeka kanjani mama leyo nto yazi uma usuyichaza mama ngiyajabula yazi ukuzwa lokho uyangixolela pho. Singasho kanjalo. Yazi kube ngiyaguqa ngabe ngiyayikhipha le ndandatho le noma. Suku. Akwenze mama awu. Angikho ready namuhla. Mama mina uyangixaka kanti yini futhi manje? Angikho ready. Ngisuke ekhaya ngiyini kodwa mangithembise ngikubona. Ngangaba. Mina mama futhi angiboni ukuthi usangixolele uma wenza kanje. Ngiyakuxolela kodwa ukuthi kubuya zonke izinto wazenza ekhaya. Mnandi kangaka. Eh, sengihamba mina nasendlini nje ngingabhekile. Akakhale lo lo futhi athi ngeke ngimbambe. Athi ngeke ngimbambe. Yebo. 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 Wena mfana ngijwayele. Ubani ukunika isibindi sokuthi utshontshe lo mithi osantshazo ngawo wena ntwana wena. Uzalana. Uzosazi namhlanje. Sinyaza wena ezwa kuthanda Efela baba lomuntu manje. Yebo. Uyachaza, uyachaza, uyachaza. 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 Imali lofana. Uzochaza kweli qeqe. Efukume wena manje. Hlala. Hlala. Zonye indumba mfana wami, into ongazazi. Zonye. Tshela mina, tshela mina. Imali. Hlalele phansi. Chaza. Abantu ayibuyisa imali yenu. Bangibambe inkosi. Obani ababambe inkunzi? Omunye ubhodi kathi unamacuwa ebusweni nomunye ubaba jobiyaba. Bebebangani abantu abakubamba inkunzi? Bebebabili. Yebangana lo ubamba inkunzi ndoda. Bebebathathu. Awubekisa ngoyedwa, awubekisa ngoyedwa. Oyedwa ubenamaqhubu ebusweni, omunye bekathi unamazinyo la ngathi awasekho right. Akathi abolile. Akubona utata. Yebo, Hey, ngicabanga abantu abarong wena. Hey, mfethu abantu aba ozemba ogeja mfethu omavesta mfethu babadalele intwana le. Babadalele intwana le. Abana abafana bale emakhaya. Hayi asibo lapha mfethu. Baba ngicela ukuhamba ngiye ekhaya. Udakiwe wena uyindawo. Usazophela la wena. Yazi angazidala i-masturbation ikhulu. Alisenibhizi le ntwana ni-destroy nishaye zangakhona kube punishment yangakhona yangakhona kuyiyo yangakhona. Yabona mina manje ngisafaka indlela sawudila nazinto zangakhona. Yazi umsebenzi wakho-ke lo. Awubhekele uSantazi, uSantazi wakho epumetha wakho sithandiwe lapha akasibhekele lapha adeleka amamumini lapha. Samdakiswa la ngane le. Samdakiswa la ngane le. Ngifuna le mali wena yazi. Mina ngisafuna le Nika le mali yazi. Mina ngisafuna le mali. Cha umsebenzi la. Ya ngathi ungaphuma mbeke kodwa ungaqali uphume mbeke. Yabo awusali nimbe nishale ntwana la. Nishale ntwana. Mina manje ngisobheka imali. Ishwa abantwana sebephezulu. Shaya phansi. Hlala phela. Hlala wena. Mosisi manje. Mosisi. Hlala, hlala. Hlala wena. Amanda. Amanda, leya nto ayenzekanga. Loya muntu ngikhumbuza nje yonke into ayenza kumndeni wami. Manje mina ngeke ngikhone ukwenza leya nto. Hey, angeke ngikhone. Ngizwa Thandwe lokho. ngiyacela ke. Hayi, noma ungangibiza ukuthi sisi wami kodwa kusala angeke ngikwenze lokho. Ngeke. Loya mfana ufuna ngimcabuze, angeke ngikhone ukuqabula loya mfana mina. Nje uthe ufuna ukwenza i-payback manje wama ke. Uma ngenza i-payback kufanele ngimcabuze. Cha, ngikwazi. Angithi uyapretend Sithandile. Angeke ngikhone. Uyapretend. Angeke ngikhone. Usho futhi uma usuqedile ngifuna ukuyolala. Ngiyancenga Sithandiwe. Angithi ufuna wena ufuna ukubuyiselela ku-sanitize ngiyacela Sithandiwe. Ngiyacela ke, ngiyacela. Sithandiwe ngiyacela, ngiyacela. Amanda, ufuna ngenze video ngempela lena? Angithi uthe ufuna ufuna naye. Yazi Amanda, ke ngifeza. Uzobona. Ngiyavuma. Ula malume, kodwa wena Vestas. Etho. Yabona le tala le. Le tala le ngidlalela okunye tala. Uthini lapho gemo? Ayi kodwa wena mfowethu. Kodwa manje stay phakana mfowethu. Fanele phela sokubona. Le ngane mfowethu from head to toes wemfowethu biyilabel. Yebo, which means vele sikhona lelebule. Ayisithombe baba. Wemfowethu ngiyacabanga ukhona unsayisi lapha na. Sizosini. Wegebo wena uzohlebula. Mfethu uyachatha. Wabona nje nalapho usalele emuva. Usalele emuva. Iziqondo zakho zokubheda wena. Sombhekele ema-anteli. Vele uzothola wanda. Ngicela ibone into eningi le andawunayo. Faka isikende. Athi nawo manje. Ithini indaba yalabona? Yazi indaba yale nyoka sasa ke sibone jumpers yami. Ya vele ngifuna ukuthi nishaye ijika nje yami sithi ukudlala nje ekhasini sithi ukuqaqa sithi ukuhlaziya sithi ukuyikhuphula. Ungabe usudla umuntu usuyiwanda. Hayi man. Boy. Ala. Wena ubhizi ngani? Takweketong. Eh? Bona besinda kanjani kodwa sikhwama? Nemali. Bona isikhwama sisinda kanjani? Hello. Wena uyagula. One hit ndoda. Lo muntu kade engenalutho emakhikhini engenangisho u-10 rand nganemali esikhwameni. Wena umuntu onemali engasuka, umuntu onemali engasuka yoma emgwaqweni ayombhayiza ko-hiking spot. Hayi kahle. Okay. Yazi lo. Yabona ozani madoda nizon own try nizonishaya emakhadini nihamba nesikhwama yabo. Asibhejeni nesikhwama uDoto winile kwahlula bonke ukukhasini sithatha lesikhwama lesi. Ungasabi-ke kusho mina kusho wena. Uyalazi indaba kale ngane. Kodwa uyahlala. Vele already ngizoniqola amakhanda ngalesikhwama. Bafana phela mina ukhasino wangushaya esitimeleni. Ukhasino wawushaya esitimeleni. Ntwana kakudlala kanje. Ngithi funa yewe. Ngithi yewe. Uyabuzwa, Namshana. Ngithi funa wena. Akenjalelwe yima udala. Akushejazisheke into yami. Wona awavele kamnandi. Uzu! Selokhu nje ngazwana naye. Ngiyolala ngibanjiwe mina onesendapho zembe. Ayidadayo Vestas. Hey waqala yedlala dlala yimi engiqalayo. Yabafana nje ngoba nakho ningibona ngisinqeke nangu 6 awungivuse lapha ikonakala abantu phela ngiyaphula. Eh ngiyaphula. Indoda enhle isebenzele ekhaya. Okay. Shum. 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 Iyakhuphuka. Tshelile ngathi ngizothi ethi Manje wena ubekelani emzini wami suzo. Usuwenza ngathi nginomuzi. Kodwa kutshelile ngathi ngizothi uzothi ace. Hey baba wosa. Afake ace, afake ace. Ngithi sha. Hayi kuthini edlala lo nangu 9. Ijobamba lokujika njani phela orado khuleke imbo. Ngiyawushaya man lo. Awuye ekhaya. Yazi nina niyahlupha ninokushaya isakile mosha amakhadi ekhaya. Awenzani ngathi ekhaya. Dlale mabhestana baba yethu. Nangu 10. Awu uyavuka lo 10. Ngizowuphinda. Nangu 10. Tshenile ngathi ngizowuphinda. Dlala phela nawe Dlala wena. udlalayo wena. Oh hey mana Wena ngasho kokhuleka. khona lesidlo esidlayo emakhoneni. Awu ngitshelile ukuthi Uliwunga lo. Eish machete ngibambile. Ongibona njani enama. Now 5 my James. Bafana ngibulawa nama. Now 5. Now 5. Yiwo Now madoda. 5. Now 5. Now Madoda. Yazi phela madoda kunalezi sikhwama. Nasikhumbula leso sikhwama salo yamshishi. Oh, Yelo yamshishi wayegqokile ibuli. Egqokile. Yakhumbula. Ngiyakhumbula. Head to toes. Hey wena. Yabona lesi sikhwama khonte khona lesikhwama. Uba udlala Why vele silokhu siyibambeze kanje? mana wena nakhujana. Lesi sikhwama sikhona phela madoda manje nithini? Maso. Cabangani. Sivele sisihlaziye ukuthi khona. Mhlawumbe sivalele inyoka nje endlini. Lokhu ningaze ngihlalisa namabululu la. Yazi na ube phatha ube amakhadi azizesha. Ayeka ukusineka phela nawe enjeni. Thatha isikhwama la endlini la ekamereni mfethu nje ngibona manje ngeke ngilo ngisukuma ngishaya isehla senyoka. Uthatha isikhwama uma ungena ekamereni uyazi mfethu uyazi ujwayele ukufika wena lo akazi ekamereni lami wazi lutho. Ngale ekamereni uma uthi nje la. Lelo shalofu lelo engikubeka kulindlu uzami alazi. Ubuye boy. Hayi ungasaba. Linde wena ke la igaming Dlala amavesta uwe. Ah ngizodlala kanjani igaming ngekho kimi? Thina wasithole umswani. Sharo, 3, now 5, my best. No, 5. No, 5. Hey. Ngivaliwe negate njalo. Bangafa la. Hamba kanjani? Angisasho uma sengishilo izotshwala madoda. Ngibona utshwala la. Namanje usakhona sacela ukaka. Asisanganela. Hayi phela ngibona uzembe phela ephethe isikhwama ebaleka shona le. Yena phela ngisho njalo phela. Wena awuphe usephela jini wazohlanya wena. Ade phela ngikutshela iqiniso. Angithi awungithembi wena. Baba ushonela kuphi? Ushonela phezulu. Hawu. Eqinisile. Ole. Ushonele. Ayinazi lokho. Ushonephi? Ayinazi lokho. Ushonele. Ushonele. Yazi ukulengela amabhluwe. Ushonele. Ushonele. Uyaphi uyaphi? Ushone ngaphi? Ushone Uzuyashiblela ngesilima. Hlaba. Hamba. Shit. Wazi lokho. Uphula ibhluwe. Angithi bhuti uhamba uyathemba wena. Hamba uyathemba wena bhuti angithi. Lo muntu ubaleka Mthetho wakho uhamba uyathemba. Angitshela ngathi themba mina. Thula wena manje thula nawe. Angitshela ngathi themba mina. Themba uthemba nani kukuphi? Ukhona. Angitshela ngathi themba. Uyageza. Wagcina nje ugeza. Uyaphuma endlini kababa. Mina ngiyageza. Wasenibani? Man, ela imali yami leyo ishona. Hayi bo. Tshela ukuthi angikwazi ukusukuma. Ngabe ngiyaqedelela. Ngabe ngiyaqedelela tshela baba. Uyakula. Hayi bo. Awulethe utshwala bami, awulethe, lethe. Lethe. Awuyogeza sisi, awuyogeza, awuyogeza, awuyogeza namanzi. Namanzi. Ey. Awuhambe. Awubone irumu la yabona injani. Uyini empilweni wena? Ngaqala igame madoda. Kumele uqale ukudlala nje. Sukuma wena nawe lokho ukhomba sukuma anibheke lapho manje nisheshe. Sukuma le nto le. Ey, mana phela. Hawu yini manje? Anda nesibamba. Shesha. Ayikho ufika. Eke. Kodwa akukho lutho la. Simane siyezwa nje. Noma ungaququlula uthi sibheke lapha kubheke. Ekuseko Olutho. Mama ngijuka mina ngikhuluma iqiniso. Fanawe. Ayikho la merobori. Awukodwa sengangena emafrijini manje bandama ngako. Hawu, asambe nje sibena makhaya. Kodwa lo shidi lo. Yes, asambe manje. Sey. Hey, ukomuntu la wethu. Hey. Impatha lezi. Asingiboni. Abusta bagcwala la. Manje imali yami. Thinking about the material things I have. Amanda. Nice. Sinazo. Yes. Asimlindele kodwa. Ngena. Uyazi ukuthi indoda ikuvele kanjani. Angazi. Kodwa uzolazi indlela ohambe ngayo imphathile. Hayi ngoba ngiyazi. Manje mama eish angazi ngikhumbule umuntu kanje. Kungani vele sengilezi isikhathi kokuthi Uyazi wena. Uyazi ukuthi usile. Okay, yazi ngiyadlula ipasi le yabo. Buka phela mama akukho nokuphuzwayo nje eish, mina ngomile. Sheshe mntana. Yini lokho? La nje la ekhaya. Ngazi ubhuti wayesabi le nto lena. Ayibo nje. Yazi nje yayini. Wazi ukuthenga imbambi ukudla konke kudayisiwe la ekhaya. Ngaze ngalamba. Awu. Onyoza manje wakhala manje sekuzidla manje. Lambile athi ukudla kukhona. Le ndlu yakho le idayisa ukudla. Le nto ephuza imbamba le. Idayisa ukudla ithenga nayo lamabhili. Fice le ledla isathu umbombo ledla amabhili. Bani? Idayisa ukudla le nto le. Bani okhuluma? Kanti ubani omlethele ekhaya le nto le futhi sister? Kungithi udayisa ukudla. Ulele sikhuluma, ulele. Ulele, ulele. Ishenye sama. Elilodwa. Phela wonke. Ehlala kungiyona. Ungitshela amasimba. Ubonayo manje ukuthi mina la ngeke uzwane. Yewe. Yewe. Move, move, move. Ulele, ulele. Una 9 months le. Yaba imbani, iphelile. Yazi, mina into ezongisiza la yodwa mfethu futhi sekick out mina ngiyakuxosha manje. Futhi fo. Yewe, vuwe, vu, vu, vu. Muzi kababa, wena lo hamba. Khathele wena mfethu ngihlezi uphika ingane yami la. Hayi wena utakule mbamba wena. Ngicabanga ukuthi mina ngingakho mina la ungeke uzwane. Sephuma la. Phuma. Manje Hayi rice. Khiphele yabasha ne buyize kana ngifake kumahhotela lapha ngikhipha mama ngenza ube muhle ube chocolate phambi komama. Why ujaha ngokuthi? Imali yegazi mkhozi, ngikhiphe imali yegazi. Mama manje nawe vuka sonke singisi mama. Sinana Beba kwabhulu. Ngikhiphe ngemali yegazi. Mali yegazi. Yeah. Hayi bo, manje Wena vulana nje. ngicabanga ukuthi sidlule lapho wayo nje. Mama, elaseParis phela leli wayini leli. Yanis, Mina ngijwayele le lelo. Mina ngijwayele i-Coca-Cola. Mama, kodwa mama. Mama, yazi manje ngibona ngivele ngibe paralyzed, mama. Ngathi shomile. Hawu. Lala lapho baby. Ngishaywa ikhanda. Lala lapho. Eish. La. Yo. Amanda. Yazi mina ngiqedile. Yebo. Ya, ngicela ukuphuthumela ekhaya. Ya, ukhuluma noSithandiwe. Hhayi, nanginalethe bayokushesha. Uyeza, uyeza, uyeza. Mina noBongiwe ngiyacabanga manje uyangena lapha kubo. Ngiyamtshela lo baba. Hey baba. Esek man. Oh, ngidashiye la. Lo. Samba le. Azini kuze lento sibhale. Avele si. Baba usengixoshile umele. Hayi. Hayi. Eyi yabona nomuntu uma eseshaya amahondwana yazi iy'ntwana. Athi vele ngikufake ujuthi lapha uhambe uyobhaya ama-something something ukuze sokwazi ukuthi sivide bheke yabo. Lona sevele wadala ama-inthukula amavelasi ama-masterization yabo ngendlela engayiqonda senze phakathi kwesitende niyangibasa le nto ngikhiphele engaphezulu. Ayi ifada lakhe mana ligcwale phela futhi nala likhanye latshela ukuthi ngiyafika ngithi afike ufike. Yena mfowethu ophela lo muntu lona mfowethu ithema lakhe mfowethu alikho lona mfowethu. Lapha leli tema lakhe likhiyana nomunye somewhere somehow lapha mi. Hayi avele othenga lapho uthenga isinkwa. Engalokhu ngibuza angazi. Hamba uthenga isinkwa, thenga amaqanda silambile. Hayi. And I'm like, I like father like father like daughter. Like they say like father like son. Ziyabuya la ibhasi. Sokuyona impela. Khona lo shuno khona. Khona uma ngabe kumashe nje, kuye ngibuke kahle. Kodwa ngathi behefuzela nasefonini. Asingene sibone bathini la. Eish. Silent in court nje nala. Ifanele wena. Sasesibizwa ngesivinini nje kwenza njani? Kwenzakalani? Ngifonela nje sekubona ngabakhona manje sebesiphithiphithi kwenzakalani? Sanitize. Sanitize ufuna la ekhaya sanitize wena. Hey, mina bengifuna ukuvuyiselela, ngambiza sibona Ja. Eh? Yekuya sihlabelo. Manje uvele ucwantile. Eh? Manje ngifuna uyomgqiba ephila-ke mina. Hayi fike nje. Sasinokuthi ukuthi ufentile, uqulekile. Mina ngifuna umgqibe nje ephila noma cela umzwise ubuhlungu. Manje bashoda. Shoda la. Hayi bo bashoda. Eh. Shoda bani? Lo wabulala ubaba. Bese kuba khona le bani osihlama wakhe lo uMezi. Mezi, UMezi wabulala uSibeko uMezi. uMezi indoda yami. Eh, indoda yakho futhi nawe. Bayikhaba kahle nje, bayikhaba kahle nje usibeka kahle. Mavest awuzile ngalokho. Yazini. No, iplani lelo simkhanda yabo. Cabanga ukuthi ngizothatha iy'ntwana zami, iy'ntwana zami izokwazi ukuthi sizidile naye. Ya, ngizosaba ukuthi ngithi ukuyithinta-thinta. Kanti ngiphi imanage kanti. Ngibona ukuthi habana. Nomezi bo, wabona ubaba wami. Yazini sisi-ke, lo mezi wakho ngizombulala ngezami izandla. Hey, yeke lokho kimi, yeke lokho kimi, angithi indoda yami ngizobulala ngezami izandla kugcwala igazi lakhe kimi. Usuthi uzotshelwa yimina ngoba nami uthe angikwenze usanitizer. Bulala ubaba wami. Kwawena kwathi hlase ngempama. Ubaba wami tshela nomuntu wabulala ubaba wami. Ayi cha sisi awungiboni. Ngizongijwayela yazo, phela ngayo ngangijwayela sengiyengimisa. Yo. Phela lokho ubhizi usibalisela ngomezi, usiya ngomezi. Lama shona kukhandeka iplani lalo kodwa-ke yazi ngingawani nabanye abajida abantu bayazwakala bazodila ngosihlangano. Ngoba nami ngisuke nangithinta vele bekhona izinto ebengisephezu kwazo. Kodwa lo bazodila nayo kwamanje nje la ekhaya shuthi akusangeni imoto ngishayela phansi ngiyibona ngisangeni imoto la ekhaya. Zame nje indlela yokuthi nje nimgcine kahle yabona. Nimbophe futhi ngoba mhlawumbe uzosuka aphelele lento elimfake yona ngoba ngazi ukuthi izothatha how long. Kodwa yena nje hhayi. Umuntu usazolasta. Eyi, ngikhathele manje. Oh, simsakile umuntu. Kanti uqala ukumbopha kuqala. Mavesta. Simsakile umuntu. Ufuna udonga lo. Iplani lakhe hhayi selikhona iplani lakhe. Abafana naye. Waphunyuka nakuqala. Ngaphuma la ewindla, ngaphuma nasemagondwana kodwa kwazona inhleka siyeke le. Hawu, Ngaphuma nasemagondwana. ubalekela lokhu. Ebulala ibhosi nje, ebulala usibeko. Angeke ngibalekele lesihlaba le. Le ndoda lo. Yalo. Ayi, Mavesta uconga kusho lokho. Uconga lokhu ukhuluma ngaleyo nje. Sifike namanzi anomhlakasi. Cartier, wash lam la kwakwas. Beast when I'm under the covers. If you don't know nya, guma ngiyachatha ngiyaphalas. Biza bomama bomthandazi. Man, I been killing these niggas. When usizwa ngendaba sokumangaza. And I'm still on the run from the khatas. Le nto ngifuna kumele yenziwe fast. Mntamdala. Yenziwe fast. Oh, sambhengu. Sikhanda iplan. Same time. Ingubo nje lapha ngizobona la hey. Khanda iplan. Ubhuti omdala uzomenzani? Abala. Yabona. Thele. Mamani. Simbe kanjani manje? Mina kahle. Vula, vula. Qalaza la. Разве можно сделать лучше? Yo, Vanessa got the sauce. Zama, zama into sombosa. Ufuna abantu bebona ngoba kuthiwa ngiyathutha. Ngizale zingane. Lo boss wami yazi msebenzi. Thatha le nto. Hayi kubona uzama ukuphosa kahle la. Ngabonakala. Abantu bakhuluma kabi la bantu. Oh, madoda. Mina ngaze ngisebenzisa nje umlungu wami. Hayi. Siwe manje jump nje phela. Wewe ukuthi kuselele uthole yale. Oh. Ah, semthethweni leso sibhayi. Azo sibili. Phatha amalahle phela thina. Siyasinda le. Yeah, bye. Hey, all right, all right, all right. Hey, oh, shut up. Lokho kwani? Yasinda la ngazi ukuthi kufika. Hey malume yaphi indlela? Malume. Yaphi indlela? Angikusiza phela. Uyathutha. Azi ngiyangazi ngisebenza kanje kusaphila usibeko. Ah, wangilaya Messi wabulala isikhulu sami. Wangilaya Messi. Awabulala ikhosa yami kodwa kuhlonyiwe bafethu. Kuhlonyiwe bafethu. Kuhlonyiwe. Kuhlonyiwe. Yaba lesi sibheke. Iyasinda le, isaka le. Umuntu usaphila kanzima. Lokhu kwafa usibeko nje sengiphila kanzima, yazi. Bamfoni wena. Hey, izohamba. Ifoni ayibamngani, libele zifebe lapho uyancela lapho noma wenzani noma nawe ngibhayizisa usubaleke nalensha lena lezi impahla lezi. Phela ngeke ngikwazi ukuthi ngichathelana ngeke nawe wasichathela sihlezi yamjuthu ebuya sichathele yamamela yazini kusebakela ithini location ithi mamela ufike la uDebeni. Ya ishintshe yonke into manje ngila eDebeni umuntu sengivele ngayiqoqela ngingedwa ngithi manje ngichathela hlathwe egusha. Ya ufike ngesinamandla baba ungangilindisi umzuzu. Izwa. Yazi laba shishi laba. Lokho kodwa kuthembi kahle lokho. Bulawa iwunga lokho ngathi kudla iwunga emasayidini. Njalo. Hayi bo, boom music. What's happening manje? Ah. Ah. Eish, live madoda. Ah. Ah, Amanda. Phela bro. Ah, madoda. Ah. Qhekekile imizi eminingi ngenxa yale virus and these women abaspila. Just think before you wife her. Your queen isazoslice i-bank account yakho masikhipha boma-minus sauna. Khule kunzima nasekhaya, but I was really just inspired by the loyalty kama-crease akusuka i-time out. I've been a womanizer, angigijima silence. I really living by the code, but the family and some kids is what I strive for. Iningi ziyang-idolize, I mean ngizama ukumiser that I'm goated. Truth is I'm a king and I'm an idol. Self-esteem is even higher. Ngenza i-nix mawungicriticize, the flow will give you the chills usangayifila nabo-spina. Ghana is the big planet. Elokishini is where you find us. Okomholile. Ombuthesheni. Yeah, man. Songishayisa wena. Bakufiyawo nami. Usavuka. Kunene ngibambana nalama. Ah, Saniwe! Ah! Fuck! Amazing! Azokuphi qawe? Fuck Sithandiwe! Besifebe lesi. Nondindwa. I fuck Kuka thandaza ucele enkosini. Wathi ngishaya ijika ngilandele isihlama la. Manje noma athuswa. Usefe ekhaya. First uwe futhi lo. Ah ngeke yazini yazini first mfethu ngiqoqa lana. Sho ngathi ngeke kuze kugcine nini. Ah mfethu ungakwenzela noma yini mfethu. Woza. Uyobona nobhulu lwakho. Ah Sithandiwe wo kwasebenzisa icheri yami kwenza. Thola. Ah ma first mfethu. Thola. Thola. Ah yazini. Atshele yini nesihlama. Ayini wangidubula manje. Ungilalisela the whole night yonke lana ma first. Hayi ma first. Joyina nina ngosihlanu. Yabona ke kusukela namhlanje ke bafana ngifuna nishaye. Uamen haleluya. Cula amakhukhu. Wena geja nawe Amakhukhu. Kumele safuthwe. Kumele safuthwe. Mthawa culela. Culela nofuthekwe. Futhekwe. Futhekwe. Futhekwe na. Futhekwe. Sizokuzwa ngani? Awu futhekwe. Ngani naseyisha nini? Sizokuzwa ngani? Ah, tesasi. Sitsheri yami. Efusekwe. Efusekwe. Sizokuzwa ngawe. Ngathi ngizokuncenga la. Angizangizodlala mina. Angizangizodlala. Angizangizodlala. Ijwayele amasimba nina. Ingakho nosembe balekile nemali. Iphatha nina ezwa. Usekwe uzona uzokhuluma kakhulu wena. Wena ukhuluma kakhulu. Kakhulu wena. Azokuhlanyisa wena. Azokuhlanyisa usek buyisela lo. Buyisela. Yazini mamelani. Ukuthi Khona ukhetha noma best Bafethu ngenza noma yini ukuze mfethu simphekule simkhokhele kakhulu. Songisiza ngento eyodwa ngoba nina niyakwazi ukukhokha ngithi nina ngoNkulunkulu. Songibuyisela usiphepho. Songenzela lokho. Ayona kanyo Usiphepho wena. Songenzela lokho. Yebo, ungazosinyela wena. Songenzela umuntu. Hey mfethu, wena mfethu. Wenzani? Wenzani wena? Sorry bafethu. Sel. Qinisa bafethu. Angayenzi. Lala phansi la. Uzolenza leyo, sekufile lo. Uzolenza sihlale la. Asithi. Yawe. Wena vele yini le? Manje wena wenzani ke wena? Lokhu bekusamele sikhulume nawe wena futhi ekho wena. Futhi ekho wena wenzani? Wenzani wena? Nabo ibuka ke manje yabona kusebenza neyilima ke manje kusebenza neyihlambuka manje. Yes, ngizokufaka isibheke. Futhi ekho wena. Yokushisa manje mina manje ngakufashisela ekhaya kwanyoko wena. Ngokufashisela ekhaya kwanyoko. Futhi ngakufashisela ekhaya kwanyoko wena. Into edala la wena. Akuwena. Yazi wena uzokuseka wena. Ngokusakaza mina. Ngokusakaza mina. Ngokusakaza wena ungazi wena. Wenzani? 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 Futhi ekho wena. Sek. Futhi ekho wena. Niggas hate each other anyway. Go to hell, you can take the freeway. You make my niggas hate each other anyway. Go to hell, you can take the Useyitile kophapha bemangcwabeni. Sisaqhubela sini. Yeah, I feel the knock in my heart. I feel the pop in my soul. I guess it's too late to be sorry. Cause I'm on a roller coaster and I will until I reach the coast. Cause I never drink water from the ocean because it hasn't never been an option. Now you've been selling me a dream to think I used to believe. But now I'm left all alone. Kubephila lesifo sakho la. I'm the one that's to you. I guess. Sak, ala phansi. Ala phansi. Sak. Sak wena, into esiphezulu. Sak. Wabulala ubaba wena. Wena wabulala ubaba kona masipha wena. Angikhulume nawe ngibheke ingane zakhona. Useko lokho khwehlela phethe wobusuku. Bhekale. Bhekale. Abantu. Abantu abamasipha. Biba lapho. Baba. Oh, siyakhala bafana. Siyakhala. Oh, uthi kuyabanjani wento yekhofi? Kumele senethatha ufike ubatshelele emazulwini ukuthi vele nentsholongwane siyaphela. Wena. Bafana bami nizofaka kamnandi umhlokolo kamzwane. Nizofaka kamnandi. Usekwena. Sakhuluma ngani? Wena vele kushaywe sale. Thula. Yiba. Oh, uyadlala wena akunasikhathi sokudlala. Hawu! Awu ngoke ngiphumule mfana ngoke ngilale nobentobeko. Hawu! Nkosi yami nayo la ikhona iyojabula. Uzungibona sibeko ndoda. Hawu! Ah sesisha. Nawe baba uyothola ukukhululeka la ngisenethasa. Useyakujabula kakhulu wena uzogqiba. Sek, ngikhokhela. Ngikuthola intombi yakho Miss. Ngithole intombi kaMiss. Noma uyifuna wasenethasa. Vele wena usibeko ongamazi. Usebenzelana nontshebe lezi hlema lezi. Usebenzelana nontshebe. Isha. Hey. Wokhuphuka mawuse. Oyathubule mawuse. Oyathubule mawuse. Oyathubule mawuse. Ah. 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 Abafana eqhuba fast wena lapho wena njalo nathi ubuye bogogo njalo ngithanda. Usakuletha. Buku usukhathele mfuna. Yes. Mina ngijwayele kabi mina. Faka ingane kafika into ecijile ngiqeda niyambulala. Angijwayele amasebe. Jwayele amasebe bafana bami ithi ke soyifaka into ecijile le singa. Yes. Umuntu onyakasala inhlabathi emnyakazisayo gqiba. Nyakaziswa inhlabathi. Hey, gqiba nje. Amagabadi. Amagabadi afuna ukuthi asaphume. Gqiba wena. Hlanyisa nawo man. Gqiba gqiba gqiba. Hey wena wena ngiyafila lapha ngikuncoma sekuba. Hey, what happened? Hey. Hey, jumpa. Hey, jumpa. Oh, lamasimba avembe lawa sithathe. Yasithathe. Izwile le nto senathi ithi. Yajabula. Yajabula. Indawo yakho umsakazo. Bathele bese. Hey, fusek now. Hey baba. Gqiba. Bathele. Gqiba. Asho. Eh? Hey, phuma leso. Fihla lapho isiphetho futhi sesothi nje abantu bebuka lokhu sikhufana neziphetho la fihla lento besihamba manje. Oh bafana bami. Kanjalo. Lezi nyahlekisa usho intombi yakho. Sekuyisu yabona kumele siyofuna yena-ke. Ubusuku lo. Balana mali. Mhlawumbe khona imiliyoni. Esikubhela sibuze ukuthi Hawu uyadlala. Azozwana.